Sanibonani nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana owaboshwe eboshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayireyiphe. UNtuzu unecala phambi kwaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane ayishwe ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomjeyi ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba uninawe ngane kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwanga iqala lento ukuthi umntwana udlwengulile ngoba ube yingane ephila njengey'ngane zonke engingakaze ngiyibone kuthiwa inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa leli engikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zami, ngisho imibhede ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemikhuba yakhe. Le ngane uma ingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathe uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, ufise ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade ey'fuyise enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza, inkosikazi ishadile wathatha indoda yenkosikazi, ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonta amanyala ayikho into ayisontayo, usonta ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe iy'ngane, kondlelwe yena, adle imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise siwashe ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Uwurabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi Hello guys, some guys are Josie here. Please don't forget to like, share and subscribe to my channel. So guys, kuGudlamini indoda le kuthiwa iboshe lo for iqala lelingakayindi. Ayi guys, siya move ke uthi yena kazange alende iqala. But guys, mina I stand to differ ukuthi akakalindi licala na. Okay, siyeva abantu bayakhuluma ama-neighbors, everyone ukuthi Gugu siyamadi, Gugu bekakholwa, Gugu wasonda ePostoli, Gugu wasonda waphuma waya kusonda eZayoni, hey, diningi leti tori tabo. But mina I still say angeke simjaje ngokuthi bekakholwa, angeke simjaje ukuthi bekangena aphuma amasondo, angeke simjaje ukuthi akakayendi lento. There are pastors emasondweni who are raping kids. There are teachers who are raping bantwana etikolweni. Yet we are going to say, hayi umfundisi akazange ayende lento. No guys, that is really wrong. If Gugu ayendile lento and atibona licala ukuthi kulento lengiyendile ngirong, bekufuna ame straight asho ukuthi no, I did it, but njengoba sengiboshilo I'm willing to change all. Ngiyalibona licala lami, but yena so far solo uthi akanacala akanalutho. Ugwetshweleni uhlaleleni. Okay, we understand ukuthi he might have been ukuthi ugwetshelwe into lemanga lengekho, but naku soloko uhleli in prison, soloko uhleli guys.
And it doesn't mean ukuthi utophuma maybe the following day. We understand my lawyer akhe lazama kumsiza, but I also think they need to go and get a full story from Nonhle ukuthi kwendakalani, what really happened. Thank you guys.